Nayithi manje sizobageza manje la i-powder yasendlini zabo la beyithela, ishampu le, idiphu le for amazeze, nale shampu futhi nale shampu la ngiyabajova la for internal and external parasites, for internal and external parasites. Kodwa manje ngabe sengikwenze konke lokho, ufuna ngiyoklina ini nezinto zabo, ngifike ngiyipraye ukuze nangabe kunamaseze phakathi azokwazi ukudla. Okay, siyageza, siyajova, ama-cryness, pepe. Pepe safe. Okay, yeah. Siyajova, siyageza, siyajova, ama-cryness, okay? Right. Yabona lokho. Siyageza, siyajova. Ama-cryness. Okay. Yes. Siyajova, siyageza, ama-cryness. Lana-ke untombazane siyamfundisa i-responsibility yokuthi izinja ziyagezwa, nezindlu zakhona ziyaklinwa, nokuthi akumelanga ayisabe, funa ayithande, ayinike uthando njengoba ziyilunga lomndeni. So uyayibamba-ke kumele ukuhle shabalala, iphinde zimdonse ngoba usuke ngathi usuke alambile angadlanga ama-cryness. Kodwa she's very brave ngoba even if those dogs are fighting, uyakhona ukuthi ayikhomande, ayikhuze. Yamhlula le, baba naye yangihlula manje iyasinda lena, bese ngiyamlekelela ngimtshela wena bamba kanje. Siyageza, siyajova, sidle ama-cryness, okay? Siyageza, siyajova, sidle ama-cryness. Nala, ambiseni. Nala.
uvovo ufuna noma ugesi. Hey, hayi hayi akunguwe vovo. Siyageza, siyajova, sidla ama-crackers, okay? Okay. Nada? Nayi inyama awuyifuni. Hayi, siyakho. Akusiyakho wena awukagezi. Awuyitholi ungakagezi. Ayogezile siyageza. Siyajova. Ufuna inyama? Ufuna inyama? Ufuna intombi? Ufuna inyama? Ufuna intombi? Okay, khetha ufunani? Inyama ha? Intombi? Inyama noma intombi? Ufunani? Okay, athi ngidedele uhambe ngiboka ukuthi ukhetha. Ngibona ukhetha. Hamba. Ngibona ukhetha. Ngibona inyama noma ukhetha intombi. Ukubona ukhetha. Ya, amadoda izinja. Amadoda izinja. Ayeke inyama. Hamba nonalo uzongena. Where? What? Stop. Awudli ungajovanga ba. Awudli ungajovanga. Kufanele ujove kuqala. Before uthole ama-crackers. Yeah. Yang apa aja. Aromanya. Aromanya. Siyageza. Siyajova. Siyama. Rosa, Golden. Nancy. Nancy, man. Siyageza, siyajova.